Makoti. We Makoti womfana. Yebo ma. Kambe ubuthe uzopheka namhlanje? Lasagna. Oh, hayi ke. Kuhleke Makoti uzopheka lezibili boqo zakho. Nazi ke inkuni bese ngikutholela. Ngiphuma kotheza ke mina engazi ukuthi ugesi uyakhokhela. Awumane nje uhlale kulayithwa nje. Kupheka izinto ezingavuthwa, kupheka izinto engavuthwa umfana omesebenza kanzima kangaka. Uzopheka eminyango ke namhlanje. Alikho izulu angithi uyabona kubalele. Nazi inkuni. Hawu ma ngeza nele ngisho kunela lezi inkuni yazi zincane kulungile ngizopheka endlini. Ayikho inkinga. Ayikho into ozoyipheka endlini weMakoti. Ugesi uyakhokhelwa. Ingane yami ayisebenzela ugesi lapha. Wena wahluleka ngisho lethu umbondo lapha ekhaya wangilethela udodo wombondo. Into egcwele amakhekhe no sweet into engigulisayo kumanje mina ngiphansi phezulu ngihamba odokotela nginazo zonke izifo ongasuyicabani ngalabo ncamncebe wakugcwalise lapha kubasket wawunginika wona engabe wawugcwaliseni wawugcwalisa amakhadi agesi kwafanele ugcwalisa amafutha ugcwalisa amakhadi agesi wagcwalisa wonke udoti emva kwalokho wenze njani wasonginika 20 kg bama rice 20 kg bempuphu uthi ngibapheka ngani ugesi ungekho. Hawu ma kulungi kodwa ma ku right endlini ngempela ayikho inkinga sinayo inkinga yagesi ku right kulungile nje sizopheka endlini phela wena ongawukhokheli ngeke zezinele ku right wena ongawukhokheli kuze kuba ne load shedding nje ilezi zinto zene senayipheka zabelungu thina sazivuka ekseni sipheka iphalishi emini kudliwa masemithi entambama siphekelelo layisi nesishebo akaze kube no load shedding labo laza esenabapheka yibo laba baqeda ugesi ubona ugesi uphela nje umhlaba wonke. Makoti mekuthi ayineli lezi inkuni nansi indle nje usizoqaqa yona sihambe uyopheka ngayo. No ma we can't, this is Teddy's house. Makoti uTeddy usungadelela umculo engangimthanda kangaka Makoti uthi indle yakhe le uyamazi uTeddy phethe grass uthi wayihlalaphi. Makoti uyangidelela Makoti kubo bonke abaculi abasemhlabeni ungadelela kuyena yena umculo engangimthanda base wadelela. Ma indle enja yami lena uTeddy inja yami ubiza uTeddy ngenje ubiza uTeddy phethe grass ngenje. Makoti uhlala udelela lokho okwenze namhlanje kulungile ngizoyishinga indlu le yomgodoyi wakho ngizoyoqaqa upiano lolo lisendlini sizobasa lo piano lisendlini. Hawu Nkosiyami lo mama uzopheka ifurniture yonke ke manje. Hayi ngeke. Hayibo. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.